Kolubutu. Ya uyangena iTLB excavator. Uma ngqongqoza enze vulelwe, kumenziwe izinto zenzeke. Umthandwa amadlozi anela khona lithandwa yimina. Baye bethi inyembezi zendoda zibanga ibhadi, zibanga isidina, zibanga isigcwagcwa. Yeyi kodwa ke hey yakhala indoda. Yakhala indoda. Khala indoda endala. Yawona makuthiwa makukhala indoda kuthiwa kusuke kunzima. Khala indoda. Hey Mthiya. Hey bathi uLucksmith. The big boss. Hey Mthiya, hey congratulations ndoda. Ngibonile lapha ukuthi hey bo 110,000. Ya bekufanele ikhala indoda. Le journey uyihambile through ukuthi wenze ivideo ucela abantu ukuthi please ngicela nisubscribe then besubscribe naba abantu. Enyukeke ama subscriptions ngaleyo ndlela anyuke ngayo. Wasuthola just an award from YouTube. Njengenyanga ke nami njengenkunzi khona nami eMabhafa futhi. Ngithi haya ngikhalalisele ndoda yamadoda ngifisa ukuthi ngelanga ushaye njalo imillion. Kukhulunywa ukuthi lapha inyanga ziqopha umlando nangu no Dr. Khehlelezi bengiqala bengifanele ukuvula ne YouTube channel ngambona naye ethola iaward naye ukuthi hey 101,000 ama subscriptions awatholile besubscribe nje ngoba phela abantu ekugcineni nawe lokho okutholile kukhulu kakhulu nondlela owenze ngayo bekusho ukuthi indoda inovalo, indoda ithukile, ayazi izoficani kodwa yavula futhi phambi kwabalandeli bayo, phambi kwababukeli bayo okuyithina. Mina ke ngiqala ukuthi ngikubone ku-YouTube izinto zami bezimahlakahlaka kodwa wayibamba wayigoba umfoka mthe njengoba ukanxelela ibhayi ukuthi udumo kanimthandi. Udumo nyalifaba luyangena umuntu ekhanda lakhe. Angiyibambe lapho. So ngithi nje hey okwenza okwehlakalele okuhle kube mnandi uma ngabe kwenzeka into lezi nyembe zokuyikhala ezenjabulo akizinyembe zokuthiwa zibanjwa ngeenkobe. Lezi anima sifika nje zisuke seyiphoqa ukuthi uyidedele ugcine sekukhala kodwa ukukhala inyembe zenjabulo nomunye ngibonile ukuthi uyibonile lezi nyembezi uyogcina naye mhlawumbe ethola inhlahla ngendlela akayithola ngayo lapha na kwi big boss ngeke ngahlangana ngeke ngakubona ke bengihamba nge-H1 kune i-H1 leyasekhaya gagazi bengihamba ngathi ngishayela ihuthi lapha edolobheni in town angifazi nini ngathi ngishayela ihuthi ngabona ukuthi hayi awunakile phela vele edolobheni ziningi imoto ungashayela noma ubani ihuthi. So nje khona into ke esengeke ngithanda ukisho ngingasho ngithi kulomkhakha esiwenzayo wobunyango ukuthi asingeneni ku social media nakuba ke sibhekene nengwahla enkulu yalabafowethu abavele besuke beheke social media yethu. Mina ke nje ngisababambe ngento eyodwa khona kwafike sekhokhile nje la ekhaya khokha imali engaka. I didn't help her. Angimsizanga lo asisi ngathi hamba nje sisi uyobuyisa kahle umqondo ube ekhala ke sekhala-ke engikhalela esigohlweni ngathi hayi angifakelwa mina imali espa kwaphela kuphi angiyena mina ibaba iKhoza, angiyena mina Mkhulu uKhoza, angiyena nje Mkhulu uKhoza mina. Akekho futhi umuntu ongi-answela ama-calls, akekho umuntu o-answer ifoni yami
uzothi hayi ngisebenzisane naye Mkhulu uKhoza ngisebenzisane naye ikho leyo nto leyo angisebenzi nje ngaleyo nto leyo ngisababamba ngento eyodwa kabantu ukuthi fona sikhulume noma ungangi-WhatsApp ungi-WhatsApp ekugcineni ngithi fona sikhulume ingakho nje ngenze kanjani nje fona sikhulume ngoba uzobambeka futhi uzobambeka sisi angikho-ke lapho bengikuyo le kaMthiya hey ndoda enkulu kuthi ngikubongele ndoda ngoba ngazitshe nobaba laphana umkhulu laphana ukhehlelezi ngambongela naye ngingakho nje ngithi mina kwenza ukuthi mhlambe mina indlela engikhule ngayo mina bebe okay bakhona abantu bebehlakaniphile eklasini kuna behlakaniphe kakhulu namanje ngiyazi ukuthi ngeke ngime phambi kwabo bekuyimina engibashayela ihlombe bengidlule ngo1 bengidlule ngo3 yabo bengidlule ngo4 ngiyazi ukuthi nami ngokuzayo ngizobadlula even university mina ngifunda ongoye yabo bengiphasa nje yabo bengiphasa kahle yabo ngoba phela hayi ukuthi bengisidabulana ngaleyo ndlela kodwa bengibona ukuthi zikhona insizwa bakhona nabanye osisi besifunda bebengibongela ukuthi awundodi waziwenza kahle yabo nami ngiyazi ukuthi kusasa ngizokwenza kabi angimbongele umunye umuntu owenza kahle so ingakho-ke ngeke ngiyiphilele le mpilo ukuthi ngiyibongele ezinye insizwa nezinye intokazi ey'phumelelayo empilweni nakhona eminyangeni ngeke ngimbongele mina umuntu oyinyanga ngimbone ephumelele ehlondlobala ngobunyanga ukuze ngingagcini ngelinye ilanga ngithi sengiyakhompyutha-ke manje ngikhompyutha nobani cha mina ngikhompyuthi namuntu mina ngiyimele ngiyinyanga nje ngiyimele akekho umuntu ongizwa ngithi hayi mina ngicheme nenyanga zakuphi cha ayikho inyanga engicheme nayo mina futhi-ke Mthiya siphethwe ney'nkosi eyodwa nawe ngokokuzinza ngokwelapha inkaba yami ekhona mina ongoye emanzimeleni siphethwe inkosi eyodwa inkosi uThanda Mzimela kababa uMyeyintombi ngenhlahla-ke mina kubaba uMyeyintombi wayengifundisa eklasini ngiqeda nje wayeprincipal wami engifundisa nesiZulu ngasithola ngo-A awu angikho lapho sengize ngiphahluke indaba ey'ningi so angeke ngihlale-ke uwumkhaya uwumakhelwane ngingasho ukuthi congratulations angicabanga ukuthi singabantu sizakhamizi ngingabeka kanje zasemanzimeleni sinaye manje umuntu oyisibuko ezweni oyisibuko nje ezweni okubukelwa kuyena ezweni bathi abelungu the mirror of the society lapho ukwazi wakho ukuthi uma ngabe ngifuna ukubukela kumuntu nangu umuntu okumele ngibukele kuyena congratulations ndoda ngiyakufisela ukuthi hey engathi ungathola more nezinto ezifisayo nje ndoda enkulu mhlambe ziphumelele Mthiya shayina umthandazo omncane hey ndoda siyakubongela ndoda ukukhala kwakho themba ukuthi idlozi likubonile liyofisa ukuthi ukhale ezinye inyembezi eziningi kunalezo ekhalile zenjabulo ukuthi uzuze ukukhulu ukhala uzungazi ukuthi ngempela kwenze njani qhamuka izinto ngapha nangapha hayi siyakubongela Mthiya ndoda ngiyakubongela nathi sisesigodlweni khona la sakwaKhoza enkanini siyakubongela ndoda siyafisa nathi ngelinye ilanga ukuthi sibongelwe masi-achieve izinto ezinkulu ngeke kuzubongelwe uma ngabona ungababongeli abanye abantu thina kufika abantu la umuyinyanga nje Mthiya uyazi ukuthi kufika umuntu ekutshela umuntu hey yazi semthola into engaka ekunikeze lokho akunikeza into ongakazi ube nayo izinto lezo thina esibhekana nazo sibonge sijabule sishaye ihlombe sishaye imvengwane sishaye impempe nokuthi sibongela sibongela idlozi njengoba ngibonga nje angiyibongeli mina ngibongela idlozi lami ukuthi hey uMthiya siyakubongela ndoda uyena Mkhulu uKhoza lona obongela uMthiya utholakala eKZN kuphela ongenaso isigodlo kwenye indawo utholakala empangeni ilokhu engisebenzela kulona isengwelezana bude buduze nesibhedlela engwelezane hospital ngiyabonga big boss Mthiya
Siyabonga mkhulu.